Ngibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kunqambo Media TV 18 ngani ngicela ukuthi uyavela ikhasi cela wenze kufanele ucofa subscribe ulike bese ushare le video ngani zakwethu sekuveleke indlela yokwenza imali lapha enkundleni uTikTok. Ngani zakwethu uzokhumbuleka ukuthi sekuphele isikhathi eside iSouth Africa ingavumele ukuthi yenze imali lapha enkundleni uTikTok. Kanti ke indaba engenayo manje yizo indaba ejabulise abantu abaningi zokuthi lapha ku-TikTok isikhona indlela yokuthi nayo iNingizimu Afrika ikwazi ukwenza imali ngamavidiyo ayo esuke iwaphosta laphana kufana njengokwamanye amazwe aphesheya kwey'lwandle. Ngani zakwethu ngale nje ukukhuluma ngakhulu ngicela ukuthi uyavela ikhasi ngicela ufanele ucofa subscribe ulike bese ushare le video. Kanti-ke nansi ividiyo ekuchazela kabanzi ukuthi yenziwa kanjani imali laphana enkundleni uTikTok njengoba iNingizimu Afrika nayo isifakiwe ohlwini. Guys, imthandazo iphenduliwe. I-Creator Pilot Program isifikile eSouth Africa. Ngicela ningayiyeki imali. uTikTok useyasimaniitize nansi. Kunama requirements akhona nje. Into yokuqala kumele ube nama followers ayi-1000 and then u-engage. Mangabe uzoyenza lento kumele ujwayele nokusesha lapha phezulu lo Creator Pilot Program. At the same time more u-engager from bottom up. Even ungaqala phezulu wehle kuyafana as long as u-engageile. Make sure ukuthi ama video yawo uzuwaqede. Nayike indlela ekumele wenze ngayo. Thana ngikuthathe nje ngikubeke. Uzofike ushare ivideo bese uyayikopisha. Ungayishare wangempela uyikhophe and then uyisave bese uyacomment. Mose ucomment uzobhala ukuthi I want to join i-Creator Pilot Program, okay? And then after lapho utshela uTikTok ukuthi u-interested na ukungena. Iyona into oyicommentayo leyo kuma comments. And then bese uyayilike ke ivideo yakhona bafowethu. Mangabe ukuthi ivideo yinde because kumele uyibuze uyiqede okungcono unga press and hold lapha ku heart or uthi press and hold lapha ekhanda lomuntu khona izothi ukushesha. Otherwise please make sure uyakwenza lokho bafowethu. Let me tell you ukuthi lento izosivulela ini nani. Ngizonibonisa vini nama proofs ukuthi kuthiwa izosivulela ini nani guys. Nayi ake indaba siyibukeni ke. Uyabona lapha kuthiwa as of May 2025 i-TikTok Creator Pilot Program isikhona eSouth Africa, you understand? And then bese kuzothiwa ke how to join. Lalelani i-minimum kumele ube nama followers ayi-1000. Ube actively engaging ne-audience yakho. Engageani guys from bottom up noma futhi ungaqala phezulu wehle kuyafana as long as u-engageile and kuma comments wenze sure ukuthi ubhala lo Creator Pilot Program guys uthi nje I want to join Creator Pilot Program. Please don't write it in Zulu, make sure ukuthi usibhala ngesingisi algoyizo kuzo. And then ama benefits, listen. Ama benefits guys sesomonetizwa through TikTok Shop guys. So bane access ku TikTok Shop, affiliate marketing tools izo enhance even i-content yethu visibility yayo. At the same time sizomonetizwa nge-content yethu bafowethu. So ukuze ukwazi ukungena la kule program, make sure ukuthi uya engage kule video nje. Uzoqala uyipress lapha kuba ngathi uyayishare kodwa uyikopisha bese uyapressa lapha uyisave, upress lapha ucommente. Mase ucommente uyabhala uthi I want to join i-Creator Pilot Program, okay? And then bese uyayilike ivideo yakhona. Uma ngabe ukuthi yindi video ungapressa nje ikhanda lomuntu leliya ukuze ithi ukushesha or upress and hold uheart khona izothi ukushesha. Otherwise you have to watch the video iziyophela. So nayi into efuna uTikTok ujwayele futhi nokusesha lo lentoze lo TikTok Creator Pilot Program bafowethu. Please uzoloku kwenza lento until uTikTok asakuvulele ukuthi ukwazi uku-apply for this program bafowethu. So i-requirement nje yokuqala yileyo ukuthi engage, make sure ukuthi uya engage. Ngaze ngajabula, I understand ukuthi this is an answered prayer because kade sasifuna ukumonetize as creators in South Africa. So now it's happening. Abantu nje vele bebekade digital marketers ke bona vele content sebethanda ukuyijwayela sizomonetize guys content yenu. Make sure nje ukuthi una 1000 followers and more, that's the minimum ekumele ube nawo, and actively engaging ebantwini bafowethu. Let's engage incane. Yabona nje lama requirements ukuthi uya engage kuphela bafowethu. This is nothing, we can do this.